The learned ones regard depression as a sickness. Now, in our first video, we discussed the importance of the sea. We said, amongst other things, it calms down nerves that are somehow affected by problems, trials, and tribulations. Horses also serve the same purpose. They have been recommended by therapists. However, horses are very intuitive. Thus, if you are around them and feel somehow awful and not calm, please be careful, because they pick up your plight and they respond by kicking you. However, horse trainers will always tell you about what I have just said. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa. Siqhubeka nenkondlo osihloko sayo sithi Ngijulise Nkosi. Sizoqalisa ebinzeni lesi-3 emgqeni we-15 ofundeka ngalolu hlobo. Ngosakho isibaya kuyeqana kuyaphithizela. Imbongi ikhethe igama elithi isibaya ukuchaza okusasikokela, ukuchaza indawo ebiyelwe, ukuchaza ihahe. Leli gama elikhethiwe ligqamisa ukuthi olwandle kukhona ukuphepha kwezilwane ezihlala khona. Imbongi ikhethe igama elithi kuyeqana ukuchaza ukugxomagxoma. Imbongi yakhetha igama elithi kuyaphithizela ukuchaza ukwehla wenyuka, ukuchaza ukuba matasatasa kwalezi zilwane eziphila olwandle. Umugqa we-16 okungenamilenze nandlebe okungenampondo. Ngalo mugqa imbongi igqamisa izilwane ezahlukahlukene, izilwane ezinezitho zomzimba ezingefani, ezinye zazo ezingenazo sanhlobo izitho zomzimba esicabanga ukuthi noma imbongi ecabanga ukuthi bekufanele ngabe zinazo. Umugqa we-17 okupheshezayo okupulukutshelayo. Imbongi ikhethe igama elithi okupheshezayo ukuchaza izilwane ezivela zinyamalale masisha ngoba zihamba ngokushesha okumangalisayo. Imbongi yakhetha igama elithi okupulukutshelayo ukuchaza ukuhamba ungabe usabuya. Nangalo mugqa imbongi igqamisa ukwahlukahlukana ukungefani kwezilwane eziphila olwandle. Kusukela emgqeni we-16 kuye emgqeni we-17 sithola imvumelwano siqalo ethi oku emagameni alandelayo: okungenamilenze naleli elithi okupheshezayo. Siphinde sithole imvumelwano maphakathi emagameni amabili alandelanayo: okungenampondo, okupulukutshelayo. Lawa magama atholakala emigqeni elandelanayo, yingakho nje sithi ayalandelana. Okwesibili, le mvumelwano maphakathi oku. Ake siboneke. Le mvumelwano siqalo
nemvumelwano maphakathi. Igqamisa okubili okulandelayo: ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi uma kufundwa le nkondlo. Okwesibili, kugqamisa ubuhle bemvelo, ubuhle bezilwane ezitholakala olwandle, ukuthi zinhlobonhlobo, azifani, zitshuza ngezindlela ezingefani, zinezitho zomzimba ezingefani, ezinye zazo azinazo izitho zomzimba ebesingacabanga ukuthi kufanele ngazinazo. Emgqeni we-16 sithola ifanamsindo noma ifanangwaqa eliqalisa ngokuthi okungena egameni elithi okungenamilenze no okungena egameni elithi okungenampondo. Kanti nasemgqeni we-17 sithola ifanangwaqa elakhiwe isakhi esilandelayo esithi oku egameni elithi okupheshezayo no oku egameni elithi okupulukutshelayo. Mlingani wami nawe mfundi, nikeza-ke phela umsebenzi waleli fanangwaqa. Umugqa we-18, ziyini izinkulungwane zemihlambi yakwaMhlaba? Imbongi ikhethe igama elithi izinkulungwane ukuchaza amakhulu ayishumi. Imbongi yakhetha igama elithi zemihlambi ukuchaza uchibidolo, ukuchaza izilwane eziningi ndawonye, ukuchaza imfuyo. Imbongi yakhetha igama elithi yakwaMhlaba ukugqamisa ukuthi ikhuluma manje ngezilwane ezitholakala emhlabeni, kusho ukuthi izilwane ezingekho phakathi kwamanzi, ezihamba phekwengabadi esiphila kuyona njengami nawe. Umugqa we-19 kulezo zigidigidi zawochibidolo bakho manzi. Imbongi ikhethe igama elithi izigidigidi ukuchaza izinkulungwane eziyinkulungwane. Imbongi yakhetha igama elithi zawochibidolo ukuchaza umhlambi, ukuchaza imfuyo, ukuchaza izilwane eziningi ndawonye. Kodwa lezi mbongi esikhuluma ngazo manje yilezi ezitholakala emanzini, nazo izibiza ngokuthi ziwuchibidolo. Kule migqa emibili esiqeda ukuyifunda manje, umugqa we-18 nomugqa we-19, sithola ukuphindaphinda emagameni athi zemihlambi naleli elithi zawochibidolo ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuveza umehluko phakathi kobuningi bezilwane ezitholakala emanzini kanye nalezi ezitholakala emhlabeni. Imbongi uma iqhathanisa ithi lezi zitholakala emanzini ziningi kakhulu kunalezi ezitholakala kulo mhlaba esihamba kuwona. Umugqa wama-20, ongasho ngazi ukuthi Zulu ngibukeni. Imbongi ikhethe igama elithi ongasho. Leli gama linesiqu esithi sho
esichaza ukukhuluma. Lapha imbongi isakhela isithombe okungathi kukhona umuntu emlalele osho okuthile. Imbongi yakhetha igama elithi ngazi ukuchaza ukuqonda ukwenzeka kwento ethile. Imbongi yakhetha amagama athi Zulu ngibukeni. Lawa magama asetshenziswe sengathi ayisimo sokukhuluma esichaza ukuthi ulwandle luyintanda kubukwa. Ulwandle ngathi kuyalichaza uma ngabe abantu belubheka, mhlawumbe bebheka ububanzi balo, mhlawumbe bebheka ukujula kwalo, mhlawumbe bebheka nje ukuthi bangakwazi yini ukubhukuda kulona. Kwazise imbongi kwayona iyacela enkosini ukuthi kube iyona efundisa yona njengembongi ukubhukuda yele emajukujukwini, le emathunjini olwandle. Kulo mugqa imbongi isebenzise izimpawu zokuloba ezine. Imbongi isebenzise ikholoni ukwethula amagama acashuniwe. Imbongi yasebenzisa abacaphuni noma osucashunwa ukwethula inkulumo ngqo. Imbongi yasebenzisa umbabazi ukukhombisa ukuthi iyababaza futhi imangele. Imbongi yasebenzisa umbuzo mbumbulu ukugqamisa ukuthi ibuza umbuzo ongadinge mpendulo, iyathandabuza. Kungani sithi imbongi la iyathandabuza? Yingoba imbongi ingabaza ukuthi ulwandle lungake lusho yini ukuthi Zulu ngibukeni. Ulwandle lungake lube yintanda kubukwa yini. Ulwandle lungazishaya yini isifuba, lungaziqhayisa yini, lungaba yini nogqabho. Umugqa wama-21 uyadela siziba ngokufuyela ekujuleni. Ukudela ukwaneliseka, ukuculiseka. Isiziba amanzi ajulile olwandle kwale nkondlo. Imbongi ikhethe igama elithi ngokufuyela elisuselwa egameni elithi imfuyo. Imfuyo uchibidolo, umhlambi, izilwane eziningi ndawonye. Igama elithi ekujuleni lisho ubude bokushona phansi emathunjini olwandle. Ukukhumbuzana nje sithe lo mugqa ngoba uphindaphindiwe njalo ekupheleni kwebinza lokuqala nelesibili, manje nasekupheleni kwebinza lesi-3 uyimpindwa, yize la kunegama elilodwa ebelingekho kule eminye imigqa elithi ngokufuyela. Ake uzikhumbuze-ke mfundi nawe thisha ukuthi uyini umsebenzi wempindwa. Ngokwale nkondlo Ibinza lesi-4 umugqa wama-20 izindwendwe zamabutho akwamanzini. Imbongi ikhetha igama elithi izindwendwe ukuchaza ihele labantu, uchaza abantu abaningi abalandelanayo. Imbongi ikhetha igama elithi zamabutho ukuchaza amaviyo ezinsizwa ezibuthelwe ndawonye. Lapha imbongi yangathekisa ibiza izilwane ezitholakala emanzini ngamabutho ukugqamisa ubungozi bazo, ngoba lezo zilwane ziyaviva zilwa nezinye, okuchaza ukuthi zingamaqembu, ziyaqhudelana, kunempi. Imbongi ikhetha igama elithi akwamanzini eliyisibongo sabantu bakwamanzini. Lapha imbongi isebenzise isifenqo esibizwa ngokuthiwa isenza samuntu. Ulwandle lunikezwa izimpawu zomuntu ophilayo. Ulwandle lubizwa ngesibongo sakwamanzini ngoba imbongi igqamisa ukuluhlonipha.
uma umhlonipha umuntu uye umbize ngesibongo sakhe. Umugqa wama-23 ziphulukundlela ngemihosha nemihoshana. Imbongi ikhethe igama elithi ziphulukundlela ukuchaza ukuhamba ngokweqana, ukuchaza ukuhamba ungaziwa lapho waya khona. Imbongi isebenzise ukuphindaphinda. Iphindaphinde igama elithi okupulukutshelayo naleli elithi ziphulukundlela ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukungabi nasikhundla. Imbongi ikhethe igama elithi ngemihosha ukuchaza indawo eyisigodi egobhoza amanzi. Umugqa wama-24 zizoviva kucengece wesigcawu sakho manzi. Imbongi ikhethe igama elithi zizoviva ukuchaza ukuhloma kwamabutho alungele ukuhlasela, alungele impi. Imbongi yakhetha igama elithi kucengece ukuchaza indawo ephakeme eyisicaba le phezulu noma ithafa. Imbongi yakhetha igama elithi wesigcawu ukuchaza ibala elivulekile elilungele ukusina noma ukudingida indaba, kodwa ngokwale nkondlo leli bala lilungele impi, lilungele ukuba yinkundla lapho izilwane zizobambana khona ngezihluthu. Kusukela emgqeni wama-23 kuye emgqeni wama-24 sithola imvumelwano siqalo uzi emagameni athi ziphulukundlela naleli elithi zizoviva. Kugqamisa okubili okulandelayo ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi emanzini olwandle awukho umngcele, akukho lapho kuklanywa khona ukuthi le ndawo eyalesi silwane, lena eyalesiya. Egameni elithi manzi, imbongi isebenzise usonhlamvukazi noma u-M kulelo gama ukugqamisa ukuthi ulwandle lunikezwe igama, ulwandle luqanjwe igama elithi manzi. Kanti emgqeni wama-22 ulwandle lunesibongo esithi manzini. Ngakho-ke la kusetshenziswe isenza samuntu ngoba ulwandle selungumuntu, lunegama okuchaza ukuthi lunikezwe izimpawu zomuntu ophilayo. Umugqa wama-25 phinde kodwa wena ukuqhosha, phinde ukukhukhumala. Imbongi ikhethe igama elithi phinde ukuchaza ukuthi akunjalo, ukuchaza ukuthi cha. Imbongi yakhetha igama elithi yena ukuchaza ukuthi ikhuluma nolwandle ngqo. Beseshilo ngaphambilini ukuthi la imbongi iphinde isebenzise isifenqo esingumbizi. Imbongi yakhetha igama elithi ukuqhosha ukuchaza ukuba negqabho. Imbongi yakhetha igama elithi ukukhukhumala ukuchaza ukuzishaya isifuba. Sibona ukusetshenziswa kokuphindaphinda emagameni athi ukuqhosha naleli elithi ukukhukhumala. Ukugqamisa okubili ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugcizelela ukuthi ulwandle lumnene, lunomoya ophansi, alunalo ugqabho.
Lingani bami nani bafundi, nami ongasho ngabona ukuthi kungani imbongi ibingabaza ngokusebenzisa uphawu lokuloba olungumbuzo mbumbulu emgqeni ka-20. Yingoba ibingabaza ukuthi okwangempela ulwandle luyazishaya yini isifuba, ulwandle lunegqabho yini, linokukhukhumala yini, luyaziqhenya yini, luyaziqhayisa yini. Siyabona ukuthi aluziqhayisi ngokufundwa kwalo mugqa engiqeda ukuwufunda manje. Mugqa wama-26, izindedama zakwamhlaba nxa zibika indlala. Ngokucabanga kwami lapha kwenzeke iphutha. Alikho igama esiZulwini elithi izindedama. Sinegama elithi izinkedama, elisho izintandane, elisho izingane ezingenabo abazali. Lana imbongi igqamisa ukuthi ulwandle akulona kuphela ikhaya lezilwane ezihlala kulona, kodwa ulwandle lunakekela nathi esiphila kulo mhlaba, ikakhulukazi izingane ezingenabo abazali ezifuna usizo. Luzokwenzenjani-ke ulwandle? Masiqhubeke nokufunda. Imbongi ikhethe igama elithi nxa, elichaza ukuthi uma, liphinde lichaze ukuthi ngesikhathi. Imbongi yakhetha igama elithi zibike, ukuchaza, ukwazisa umuntu ngento ethile. Imbongi yakhetha igama elithi indlala, ukuchaza inkengane, ukuchaza ukulamba. Umugqa wama-27, uzondle, uziphuzisa amanzi ngomnyelela. Imbongi ikhethe igama elithi uzondle, ukuchaza ukunikeza umuntu zonke izidingo ukuze aphile, ukuchaza ukukhulisa umuntu othile. Imbongi yakhetha igama elithi uziphuzise, ukuchaza ukunikeza umuntu okuphuzwayo. Ngani bami nani bafundi, hhayi cha, igama elithi ngomnyelela angilitholanga. Ngakho-ke lokho kwenza ukuthi kube lukhuni ukuthi ngiphawule mayelana nemvumelwano sigcino ula kusukela emgqeni ka-25 kuye emgqeni ka-27 emagameni alandelayo: ukukhukhumala, indlala, ngomnyelela. Uthisha useyobona ukuthi uphuma kanjani, mina ngiyishiya lapho. Ake siye emgqeni wama-28. Nxa seziyobonga kwaZulu kawukhwelezi. Imbongi ikhethe igama elithi nxa, ukuchaza uma noma ngesikhathi. Imbongi yakhetha igama elithi seziyobonga, ukuchaza, ukuzwakalisa injabulo ngalokho abakwenzele kona. Imbongi yakhetha igama elithi kwaZulu, ukugqamisa isizinda, ukugqamisa indawo ukuthi lolu lwandle yilolu olutholakala esifundazweni sakwaZulu. Imbongi yakhetha igama elithi kawukhwelezi, ukuchaza ukungabi namona, ukuchaza ukwamukela izimo ezithile, uvume ukuba zenzeke. Ulwandle alunandaba ukuba abantu bathi bangathola usizo kulona, bangayi kulona beyobonga, kodwa baye esifundazweni sakwaZulu beyobonga khona. Ngaphambi kokuba senze ibinza lokugcina ngaleli gama elithi ngomnyelela, imbongi ingabe ibisho isinyelela yini? Isho ukwenza into ethile ngokucasha, baphuze amanzi olwandle ngokucasha, ngoba phela vele amanzi olwandle awaphuzwa ngoba anosawoti. Ngakho-ke ukwaphuza ngesinyelela
kungasho ukusetshenziswa kwawo esetshenziselwa izinto ezingefani. Kodwa-ke ngizocela ukuyishiya lapho. Ibinza lesi-5, umugqa wama-29. Ngijulise nami Nkosi. Imbongi ikhethe igama elithi ngijulise ukuchaza ubude bokushona phansi uye emathunjini olwandle. Kwazise inkosi inxusa umdali ukuba nayo ayisize phela, ayincede ukuba ikwazi ukuyofinyelela emathunjini olwandle. Imbongi yakhetha igama elithi nami ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngayo uqobo. Kungenzeka ukuthi ngenkathi imbongi ibhala le nkondlo yayo isebenzisa leli gama elithi nami, ibizikhomba ngomunwe esifubeni. Imbongi yakhetha igama elithi Nkosi ukugqamisa umdali, ukugqamisa umvelinqangi, uNkulunkulu. Umugqa wama-30. Inkinsela ezishaya impabanga. Igama elithi inkinsela likhethelwe ukuchaza isicebi, ukuchaza isiqumama, umuntu oney'mali zakhe nje. Angithi umdali uyena muntu owenza yonke into. Uyena muntu okholelwa ukuthi upha abantu izibusiso. Abantu mabadinga imali, abanye baye bayicele kuye. Ngakho-ke vele uyinkinsela uNkulunkulu. Imbongi ikhethe igama elithi ezishaya ukuchaza ukuthi uNkulunkulu uzenza. Ake sibone ukuthi uzenza ini-ke, uzenza impabanga. Ngenhlanhla enkulu ababhali balichazile bathi isichaka. Ukugqamisa ukuzehlisa kukaNkulunkulu. uNkulunkulu aziveze angenye into, aziveze angumuntu ohluphekile kanti ungumuntu onako konke, uyinkinsela. Balingani bami nani bafundi, ngiyabonga nisale kahle, niyathandwa.